Kodwa sesiyofuna into zakhe sisuthi. Haleluya. Ngokuncenga nje bazalwane. Ilanga selishonile. Zona into zethu soyilanda siyophodloza. Siyophodloza bazalwane. Sendumisweni bazalwane. Inceku kaSimakade izosondla ngezwi. Sothi masifika emakhaya bese siyajisa. Sendumisweni nje bazalwane okuningi engisakusho ngoba sesidlile. Iyakhona bashilo bathi funeke udle mawuzo mama uzothulula ebandleni. Kodwa lokho esikudlile sikhona lokhu. Lokhu kusuthisa ukuthi singasakhoni. Ngisho nokufocusa. Zona uPetro. uPetro walusa ifocus. Ngoba ikhona indaba yayikuye. Ukuze aluse ifocus. Umnikazi wolwandle khona. Kodwa zange asabuka umnikazi. Wabuka ubheka phansi. Wazokhuza umnikazi. Wathi hayi Petro ngikhona. So nathi masibuyele kuJehova. Sendumisweni bazalwane. Sendumisweni. Sendumisweni. Yes Lord. Yes Lord. Ah Nkosi. Ngiyabonga Moya Ngcwele. Ngiyabonga Jesus. Akhona amandla. Amandla. Akhona amandla. Akhona Hallelujah. Ngiyanibingelela bathandekayo. Ngegama elihle lomfeli wethu Jesu. Ngibingelela obaba. Babujondo. Fanele ngifakwe. Ngoba wamfunda ukuthwala. Ngikuhloniphile baba. Bonke ubuholi ngihloniphile. Baba wami babuSithole noma nguSithole. Hey, mswele mlomo. Eyizinkulungwane. UNkulunkulu uthe ngathi ningediwe. Haleluya. BabuSithole singabantu. Elema singabantu sinamaphutha. Haleluya. Kodwa sibonga ukuthi nisibekezelele thina. uNkulunkulu engathi anganipha lawo mandla ukuthi khombani nihlale njalo nifudumezile. And ukufudumala kwakhona kwenza nokuthi abanye bangaboni ukuthi khona la kushoda khona. Haleluya. My son. Haleluya. Haleluya. My daughter. Hallelujah. Amen. My daughter. Amen. Hallelujah. My son. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibingelela inkulu inhlonipho. Hallelujah. Nginenhlanhla ukuthi kube kuwukuthi kucombine sinabaholi abangaka. Hallelujah. Kungena naba abanye. Bangena. Hallelujah. Angizukusho kakhulu. Makhombayini amahle baholi. Ngiyanibingelela. Esiphathisane nabo. Haleluya. Haleluya. Ngoba lo mthwalo wona ukhona. Haleluya. Ngiyanibingelela lonke ihlobo. Ayeye Salema yeye. Ayeye Salema yeye. Haleluya. Haleluya. Zalababa. Hey. Singaba yini ngaphandle kwakho? Siyani. Mama uhlabile. Siyani. Hallelujah. Haleluya. Sisikhona. Haleluya. Haleluya. Uphi lo yama? Uphi mama Mdluli? Kulungile. Haleluya. Ngenza ngamabomu. Ngoba lolu suku lingapha. Yes, Lord. Akuziba yinde le sermon izoba yimfishane kakhulu. But nayo into engiyithandayo ngesermon. Bake bakhulume nabobhishophi, bakhulume nakamama ubhishophi. Kodwa ngizothi wonke umuntu let's gather here. Hallelujah. Sengisho wena omncane, wena omkhulu, wena onesihlalo. Hallelujah. Let's gather here. Sizozwa uNkulunkulu. Ngoba lesi sikhathi. Hallelujah. Amen. Nasi lesikhathi esifuna ukuthi umuntu nomuntu ehlele endlini yombumbi. Hallelujah. Endlini yombumbi kunomuntu ohleli khona onesineke okuthi noma ngabe ubumba luthi liyaphihlika kodwa benesineke aphinde alibuyisele ngoba kahle kahle inhloso yakhe ukuthi kuphume le vasi. Amen. Hallelujah. Amen. Mama, hlobo lolu levasi oyilo. Hallelujah. Endlini yombumbi. Hlobo luni levasi oyilo. Mhlawumbe likrekile. Sithe kodwa likhona endlini yombumbi. Hallelujah. Ngizoba mfushane kakhulu. Yes, Lord. Kodwa ngizosho ukuthi nasi lesikhathi. Hallelujah. Esifuna omunye nomunye umama ukuthi ayinuke amakhwapha ukuthi sekushiwo konke. Yeah. Ngishoda kuphi? Yeah. Yeah. Hallelujah. Akusasala. Ungabe usasala. Nayi le nqola. Hayi mabebizwa. Oh, touch me now, my Savior. Oh, touch me now. Hallelujah. Bayahlela umgwadule. Ziyakuletha izinto. Kodwa wawuthola umusa. Wathi touch me. Wathi touch me. Ngifuna ukuthi omunye nomunye athi touch me. Hallelujah. Ngoba uyazi la ufuna ukuthintwa khona. Hallelujah. Iphini yaziwa wuwe. Uzofanele uphakamise. Hallelujah. Uma ngabe iphini la uthi touch me. Uma ngabe isenhliziyweni uthi touch me. ke. Ngiyacabanga ukuthi noma ungasiwumabhishopi noma ungasiwubhishopi, but kukhona okwakho kuqoshile, ngoba uNkulunkulu ukhulumile namhlanje. Haleluya. Sizofunda incwadi nevesi elilodwa. Hawu, Mama Zoni, uthini? Sizofunda incwadi umahubo ku-23. Hawu, inkonzo yomshanyelo. Haleluya. Haleluya. Ngenkonzo la sizodudula khona izibi, ngenkonzo lapho sizonyathela khona amadimoni, senzele ukuthi uma umsebenzi ungena kulela viki nakulela Hey bakithi. uma kungena lowa msebenzi, uthola ukuthi kune iphunga elimnandi elinyathelwe lashiwa iy'nceku ney'ncekukazi. 23, isihloko sithi uJehova ungumalusi omuhle. Athu verse 1: uJehova ungumelusi wami, angikuswele. Yeah, ngikuswela. Haleluya. Baphi laba obokuthiwa before kudliwe ekhaya asikhulekeni? Haleluya. That is what bless our food. Amen. Haleluya. Ngifuna laba bantu baphakamise izandla bathi, "God bless our food." Amen. Haleluya. Ngoba manje uNkulunkulu uzokhuluma nawe, bishop, uzokwehla esitulweni sobubishop, wehlele enzansi endlini yobubi, uzokwehla, mama. Hayibo. Haleluya. Uzokwehla, mama wesambatho, wehlele endlini yobuba, ngoba manje isikhathi sini lesi? Haleluya. Isikhathi sini lesi la uNkulunkulu efuna ukuze nobuso nomuntu, uthi athi abantu bami, athi abantu bami bayabhubha ngokuswela ulwazi. Kukhulumeke ngoDavidi namhlanje. Uma ningathi nginikeze itheme, ngingathi namhlanje bokusuku likaDavidi. Haleluya. uDavid was this kind of a man oye wadlula ezimeni kwaseyanqoba. Yes. Jesus. Yingakho ethe ehlala emgodini, kwathi mayephuma wadumisa Jehova kumeluswa, Jehova kumeluswa. Hallelujah. Masilele uJehova, bandla. UJehova ungumelusi. Hallelujah. Amen. Umelusi akalali. Hey. Haleluya. Amen. Umelusi udala ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Haleluya. Amen. Umelusi uhamba phambili kwezimvu, ngisho nomelusi onguJehova. Noma ngisho laba bokuthi silindelwe umelusi wethu uzoza ngemva kwethu. Haleluya. Singene thina sonke. Yena ezimibuzo akushiwo lowo melusi, kodwa umelusi omuhle yilo hamba ngaphambi kwezimvu. Uthi ezohlangana namabhera. Haleluya. Azathi uJehova ungumelusi, yingoba uke wahlangana namabhera wawina. Haleluya. Uke washiwa uDavid, washiwa abakubo, bamshiya ehlane, kodwa kwaba khona umuntu ehleli naye aba umelusi omuhle. Haleluya. Sisi, sifuna umama ozothi before athi bishop uzona khona yena abe elusile. Sifuna ubishop ozothi before ahambe ibaba, kodwa yena elusile. Haleluya. Azisaluseki. Hayi, aziluseki. Uyayibona imayineyikona ezinje ihlabe izihlabe izihlikize. Haleluya. Ihlabe izihlikize khona la eholini. Haleluya. Ngoba ineyikona. Kodwa uJehova ungumelusi omuhle. Haleluya. Nasekuseni angeke akuphoxe. Haleluya. Uthe ngikweswele. Sengihlala phansi. Uthi angikweswele. Haleluya. Amen. Ningasweli. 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 Ngoba naze naswela. Haleluya. Lo mhlambi uyasikhothela. Naze naswela abaholi. Khulekelani ukuthi ningasweli. Baholi khulekelani ukuthi ningasweli. Njengoba nifaka amakhola kanje. Hey. Akube kuwukuthi anisweli. Ngoba masibona sinethemba. Sinethemba lokuthi uNkulunkulu ungakuwe. Sinethemba lokuthi masifika kuwe sizofika sisho konke. Sithole ukududuzeka. Manje maniswele. Maniswele. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyena iprovider. Yes, Lord. Hallelujah. Uyiprovider ebandleni. Yeah. Hallelujah. Abe provider kubaholi. Manje akafuneki umzalwane swele. Ngifuna ukuthi namhlanje uthinta udadewenu eduze kwakho uthi nje uJehova ungumelusi omuhle. Lalela, lalela. Mhlawumbe bowungabi sure. Bowungakabi sure ukuthi wena usokwa. Ngibingelele bobaba. Ngibingelele nabomama bami ngendawo ngokulandelana abathandekayo Nkosi yami. Manxa ilanga selizoshona. Nkosi yami selithambeme. Bathandeka kwake ngibongele abaholi. Ake ngibongele ubaba Masilela ngibongele nobaba Hadebe. Hey bathandekako uthe omunye umama nakhuluma ngencwadi kaJeremiya yombumbi bathandekako. Ngathi mina umholi wethu uJehova umazi angakazali. Umazi angakabi khona ukuthi sizoba nomholi. Thina besingazi bathandekayo. Sithi sihamba nomuntu nje. Sizitshela ukuthi umuntu nje. Yena ongaphezulu kanti bese kasazi ukuthi namhlanje Nkosi yami sizobe siphela. Oh haleluya bathandekayo. Sibongeleni bomama bami. Sibongiseni. Sibongiseni. Ubuhle obungaka Nkosi yami. Sineminyaka ngoba bekuthiwa umama athi sineminyaka singanayo Nkosi yami. Kodwa uNkulunkulu wathi lindani. Isikhathi siyeza sikafiki. Isikhathi besingakafiki. Ngoba yonke into ngaphansi komthunzi welanga inesikhathi. Kunesikhathi sokuhleka. Kunesikhathi sokuhleka. Kunesikhathi sani. Yeyi Nkosi yami umnta ithi mbonge Jehova mphefumulo wami umama bekakhuluma ngoJeremiya ngoDavida athi uthi mbonge Jehova mphefumulo wami. Yeyi bathandekako simbonga ngakho konke. Umbonga mama ifridge yakho i-empty. Umbonga mama kunganampuphu. Uthi baba ngiyabonga ngoba laba ngivukile nabantwana bami. Ngibongela abaholi bami bathandekayo. uNkulunkulu ngathi angasenza kahle. Amen. Amen. Amen bathandekayo. Nawa amabhayi abuya eSalem. Amen. Amaboy awu-6 aya ku-executive ye Hey ngeyi-19. Sithela. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen. It's nice to be here. Kumnandi ukuba lapha. Nice to be here. Hey, ngisukuma ngentokozo. Singabomama bamanxusa. Sizophakamisa abazali bethu. Hallelujah. Ababani Nkosi yami. Jehova ngathi anganenza kahle bazali bami. Nisikhulise kahle phansi kogcobo lwenu. Cela ngathi uNkulunkulu angayoniphakamisa anipha amandla. Sithi noma zifike ivunguvungu kodwa nina eleni igama nilibhekise kumbhoshongo. Ngoba ngaphandle kwakhe awulutho. Mawungena uNkulunkulu awunalutho. Kodwa mawunaye uyakupha amandla. Sengathi ungayokhothoza kuNkulunkulu umnxuse akupha amandla amasha ngoba ukuphatha ibandla akusinto encane mntakamama. Bayokusho ngamagama, bakusho ngamagama, kodwa wena manje kumele kubonakala ukuthi umama uhamba ngokamoya, ubuye emoyeni uthi baba labo ngiphe bona, ngicela ukuthi ube nabo ubalungise. Mama wethu siyakuthanda ngoba usincelise ubisi oluhle, azange usincelise ubisi olubi. Uthe masiphakamisele amehlo ey'ntabeni, isikhathi sobunzima masifika ngey'khathi zonke, bese uyamnxusa uNkulunkulu umtshele uthi baba noma kunje useyinkosi nomsindisi, uthi noma kunje wena uyikho konke empilweni yami. Ngicela ngathi singayoyifuna siyifunisise siba bomama abazokwakha ibandla. Uyifune uyifunisise, ungabi umama obhidlizayo. Uyifune uyifunisise, uthi uma ubona abazali bakho ubathobele. Uyifune uyifunisise ngoba laba bazali bayayikhandla ngaso sonke isikhathi, impilo yabo bayiphile esontweni ngaso sonke isikhathi. Nathi siyibandla masibonise ukuthi siyaba-appreciate labazali. uNkulunkulu makakuphile ungancishani, uNkulunkulu makakuphile babusise ngoba impilo yabo isebandleni. Sengathi uNkulunkulu angayosenza kahle njengoba sithathe la sithathe khona. uNkulunkulu andise mo abantwana basekhaya. Siyabonga Mamomo, sisukuma ngokujabula sikubeke kulesitulo kuso ngoba uyasideserva mama wami. Umama onothando, umama othembekile, umama ofudumele. Makangena kuyafudumala ebandleni lakhe, mayingena kuyazwakala ukuthi umama ukhona. Abantwana bakhe mabakhala kusabela yena kuqala. Cela ngathi mama ungangakushiyi lokho, uqhubeke wenze kahle njalo, uNkulunkulu uzokubusisa. Sinama-present la esiwaphathele umama. Bani ozosifundela? Sicela uze ngapha mama. Amen. Ukuthi nje nginigove ngenziwa ukujabula, ngenziwa ukuthi angiyiqhenye, kube ngiyakwazi ukugiya ngabe ngiyagiya. Nangithi amaZulu athembe lona, nathi sithembe lona. Kubuya izinto ey'ningi kimi, ngiyabona nje iy'ngane, abazali kuhanjwa indlela abazali bengekho. Kodwa uma ngabe into ibekwe kuwe, ugcobo lukuwe, luyohlala lukuwe. Ngikhumbula, angixoxe itori sokulady esakhula, msho wayenabo 12, ngithi umomo, mina ngithi untomntombi, ntombi kayise. Esakhula ngibaphethe, ngiwumama wabo ohola i-youth. Nangithi ngishona ngapho beganga, kusho ukuthi njengomyeni wakhe ngizwile bathi naye behlupha njengaye nje. Ngithi nangithi, kodwa yini lento oyenzayo? Athi, hayi, yazi mamkhulu, lesikhundla sakho ngathi siyangilandela, ngiyabona nje ukuthi ngathi nami ngiyogcina ngiphethe. Namhlanje uphethe esikhulu kakhulu, esikhulu kakhulu. Angeke ngilande kahle mntana, bengizokusho nje kuwe, ngithi uyazi la siphuma khona and uyazi la siya khona. Hallelujah. Ungaze nanini mntanami udideke uma ubuka ibandla, ucabanga ukuthi ibandla elakho. Laba abakhethiweyo bakaNkulunkulu ababeke phambi kwenu. Nina okufuneka nikwenze ukuthi nihlale emkhulekweni, nikhulekele ukuthi uNkulunkulu aniphe i-wisdom. Khona uma ngiyizwile ethi kumele ukuthi kube ne-wisdom yokuthi nikwazi ukuhola lesizwe lesi uNkulunkulu asibeke phambi kwenu. Athi kubaFilipi, mawube kini lowo mqondo owawukhona nakuJesu Kristu. UJesu Kristu wayenayo yonke indlela yokuthi angaba uNkulunkulu, kepha wenza njani? Wathabatha isimo senceku, wehla. Ngiyathokoza lo ngihleli phansi ngilalela izinto okukhulunywa ngawo, ngiyaziqhenya ngawo futhi. Ababekhona mzukwane eshada ngimletha emanxuseni, ngasho ngathi le i-driftwood, ayishiswa umlilo. Umlilo ungena ngapha, uphume ngapha, ungene ngapha, uphume ngapha, kuvutha ukudla ebhodweni apha mangamanxusa. So kusho nina namhlanje. So ngiyabonga mntanami, ilokho kuphela ebengifuna ukusho. Kunezipho lana, esinye siphuma kithi ngozanisa umndeni wakaMthethwa, esinye siphuma kuMrs Mapheto, udadewabo nangulona, naye ukhonza, bahlala ePitori. So naye ke nanginobhuti wakhe ukhona, ubhuti omdala, inkosana yakaMthethwa. Ngiyabonga bomama, ungiphathela kahle umntanami. Bengiyodumala ngempela kube bengizothi nangifika ngizwe sengizwe izinto ezinye nje. Mambokazi sehambile. Eyi, ngiyabonga, ngiswele imilomo eyinkulungwane ngoba ngempela iswebhu uyasishaya futhi kuyabonakala futhi kuyezwakala. Qhubekani nje kanjalo, nihambe nje ngalawo mandla, ningakhathali. Sokuseduze la siyakhona, sesiyabona manje sonke. So sokufuneka sisebenzele nje into eyodwa, ningayikhukhumezi, ningazikhukhumezi. Lo msebenzi akuwona owenu, lo msebenzi nibekwe uNkulunkulu kuwona. So yilokho nje kuphela, kungachithi. Safalela ithuba ngidlulisa ukubonga. Sekungani, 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 ungenzele okuhle. Safalela ithuba sidlulisa ukubonga. Sekungani, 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 ungenzele okuhle. Ungenzele okuhle. Sekungani, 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 ungenzele okuhle. Amen. Mama. Uyasewisile. Yes, funa yona bese ngikukhulule khomba. Bobo Thixo. Entambama. Amen. Ngegama likaJesu Kristu umfeli wethu. Ngithanda ukunibonga nonke. Amen. Abaholi bonke. Nesihlalo esihlukeneyo. Ngibonge baholi bami. Abaholi becombine abasetafuleni ukuthi nibe nalowo mqondo wokuthi nisikhulise ngoba nina senihambile ibanga, seniyazi ukuthi kuhambeka kanjani endleleni. Ngithanda ukunibonga, nizosifukamela, nizosifukamela. Sibusisekile ke namhlanje. Amen. Ngibonga wonke umuntu oye wayeka konke abekumele ngabe uyakwenza. Isikhathi somuntu si important. Niyeke konke bazalwane, naza kithi, nazoletha umkhuleko. Kuyinto enkulu, kuyinto ebalulekile kithina, siyamasalela. Umuzi kaMelzedeki, inkosi yamasalela. Kuzelwe ke namhlanje masalela. Kumele sihambeleni phezulu. Sizalelwe inkosi. Siyabonga kule viki elizayo. Kuyobe kuyinkonzo enkulu bazalwane. Ngicela ukuthi nizeni njengoba benishanyela. Nishanyelela lokho ke ukuthi kuleli lizayo iviki kuyobebekwa ubaba Hadebe. Nami ngumsizi. Indlela isahamba. Ngoba indlela iyahamba iseseyinde. Ngathi inkosi lesi esihambe nayo endleleni ingashiyi, singashiyani, ukuthi sihlale emvinini enguye yena. Bengumama wami, Mama Habile, uhambe nathi endleleni kungekho lula. Uyasho ukuthi yena zange azile, azilele umyeni wakhe, uzile endleleni, ngoba kube beyangekho yena kube alikho leli bandla. Siyabonga mama, siyabonga. Sithatha leyo baton ke manje siyisa phambili ukuthi malingashabalali ibandla lamasalela, malingapheleli kithi ibandla lamasalela. Not in our generation. We need to take the baton and move forward. Ngiyabonga, inkosi ithele umusa. Ukhethele lona ngegazi lakhe. Amen bazalwane. Sibonga uNkulunkulu. Mamzondo. Oh baba uSithole. Ngiyakubingelela mholi egameni lika Jesu. Mamzondo, mphathi wenduku yecombine, ngiyakubingelela. Bazalwane, ngumntwana ozelwe abantu abaningi. Ngashonelwa umama ngimncane kakhulu. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi azange ngibe yintandane. Amen. Ngizibongela nje kuNkulunkulu ngalokho. Amen bazalwane. Unomama bekumngani kamamami ewumamkhulu wethu. Ungikhulisile umamkhulu. Mamkhulu awunampilo. Akusesikhathi sokukhala sweetie. Yeah. Ungikhulisile. Ngibonga ubukhona bakho. Akanampilo bazalwane. Kodwa ngokuzosihlalela siyabonga. Ngicela ukubonga inkosana yakithi. Nangu ubhuti wethu omdala. Hallelujah. Ngiyabonga Nyambose ukuyihlupha kwakho nayinkosazane yakwethu. Siba u-12 ekhaya, ngeke ngimsukumise nonke. Nayinkosazane yakwethu engize emva kwayo. Ngiyakubonga dadewethu, ushiya umthungo wakho. Wazohlala nathi. Emva kwami kulandela abobhuti abayi-3 bese sekuza unumber 6 wakithi. Akusila sibone siyi-12, unumber 6 lo. Egameni likaJesu. Ngibonga umama ongizalayo, umama uMhlambi okhona naye kule ndawo. Egameni likaJesu. Mama Mbo, mama uZondo nekhabinethi yakho yonke nomqondo uNkulunkulu awubekile kini ukuthi nenze lo mshanyelo, anigcwalise, aniphe amandla, anenzeke konke. KunoBishop wami bazalwane, babuZulu, uthando nalo, ngiyabonga bazalwane. Abafundisi bakababa Masilela laba bahlele emuva, baholi ngiyabonga, ngiyanithobela ukuzosihlalela siyabomama babuZondo, siyabonga kakhulu. Angichithi isikhathi kodwa ngifuna ukuthi kusale. Uma ngifika komama bezwi bekhona uMamntombi futhi, Mamntombi futhi ngiyabonga sisi, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga abaholi bonke, Mambokazi uyisithando enhliziyweni yami uyazi, Mamu Nkosi, Mamu nonke bazalwane, ngicela kungabi bikhona yedwa ozosala ngingambonganga egameni likaJesu. Ngiyabonga u-anti wami lo, siyabonga, sibonga abapheke ekhishini, Nkosi yami, ngibabongile bepheka abazalwane egameni likaJesu. Mamusithole, sibonga indlu eklini ngale ndlela emangalisayo esifanele thina, sibonga ukuyidela kwakho sithandwa sami, singamthuki uNkulunkulu. Angithembisi kini bazalwane ukuthi angeke ngithuke nina, kodwa ngicela singathuki uNkulunkulu. So kuyaqala ukwenzeka lento ngathi singamthuki uNkulunkulu. Igiye esihambe ngalo sibambane ngalo kuze kube sekugcineni. Bazalwane, ngiyanibonga nonke egameni likaJesu. Umama ongiphethe emaqhawekazini, umamakhe, bazalwane yazini ngiyabonga, ngiyabonga. Umama Dlamini, amabishop wonke, ugogo Ndima kanampilo uzidelile. Yo, ngizohlalaphi Nkosi yami kaMasilela. Ncane, ngiyabonga kakhulu. Ngizohlalaphi? Kukhona nenkosazane yakhabo baba Masilela, u-anti, ngimbonile adobhadobha la phansi. Nkosi yami, ngimtshela ukuthi ngibongile. Onana. Ubaba Masilela uze emva kwasisi anti. Ave ngihlupha ungilumisa nangekati. Amen bazalwane. Ngicela ukubonga ubaba Masilela. Bengeke ngibe umama Bishop. Engekho. Ezinye izinto sithola ngesibongo bazalwane. Ngibonga ukuthi abe umyeni wami. Bathi abobaba bathobi kodwa lo baba uyangithobela bazalwane. Ngibonga uthando angithanda ngalo. Sibambane njalo, si celebrate 20 years. Sisemshadweni wethu. Kodwa nje njalo izinto zethu nozo ziyafana. Nabo baku 20 years, izinto zethu nje ziyafana. Bengibona namazipho, senza amazipho afanayo. Ngise ngiyambuza ukuthi kanti kahle kahle kwenzakalani ngathi. Amen bazalwane, ngicela uNkulunkulu asibusise. Mama usithole ulibambe kahle uhlelo. Siyabonga kakhulu ithandazo wethu, sizwile isemoni mamu sanje kwayo. Siyabonga kakhulu, angeke ngiqede ngomdumisi kaNkulunkulu. Bazalwane, o-cameraman ngiyosho ukuthi ubani uNkulunkulu wami. Themba, siyabonga. Epenyuka, siyabonga mntakama. Silibonga nonke egameni likaJesu. Amen. Hey, abasathazekanga abo Bramsela.